Africa my continent ise-Afrika. Angizukudonsa ke namhlanje u-transport month, i-transport month October. Makwi-transport month kunemiyalezo siyagqugquzela. Umyalezo omkhulu uthi akufike wena ekhaya, hayi message nezikhwama. Nenzani eSouth Africa? Nenzani ezweni? Hle nodadewethu la. Dadewethu wake wafika kini umyalezo nezikhwama. Losikhuluma ngawo? Yes, kwafika umyalezo ekhaya nezikhwama kwangafika mina. Sefika nje umyalezo ukuthi lowo ayisekho indaba yakhe. So wagcina sekufika ke ekhaya umyalezo nezikhwama. Awusithathe tu sisi. Ufika nini umyalezo kwenzakalani? KwangolweSingaki kwakwenzakalani nje usithathe tu. Umyalezo ufika ngesonto ekseni ngoba mina ngilimala ngomgqibelo ebusuku. Mangilimala ngomgqibelo ebusuku ngehlelwa ingozi yemoto la eBalito, between eBalito neStenka. Ingozi ke yemoto ke ibangwa yini? Ilento yokuthi mhlawumbe asihlonipha umgwaqo nezinto ekufanele izimpawu ekufanele sibeke emgwaqeni azikho ngoba imoto yasiphazamisa, imoto eyayifele emgwaqeni but kungekho i-triangle, i-sign le ekhombisa ukuthi phela ke kunento iba bheka khona into engaphambili engalungile. Yes, so ke imoto thina siyahamba nofiance wami nomndeni. Imoto ke sithi usegwema le moto ngoba isebusuku ngithi after 10 yena uzama ukugwema le moto mayithiwa igwema le moto kanti emva kwethu kunemoto ine speed nayo kakhulu. Le moto ke yasidudula ke yasithatha yayosifaka kwi opposite direction. Thina sibheke ekhaya eshowe lezi sosha manje eziza eThekwini. Izulu liyakhifizela sekulate futhi kungabo 10 umgqibelo ebusuku. Yebo. Tshela umuntu njoba nisuke eThekwini niyapi niyele ekhaya kunani sibeke isithumbeni. Okay, ngesikhathi sisuke eThekwini ke siya ekhaya kithi seshowe. Sisuka la ekhaya kithi kaMashu. Ekhaya kubo ka fiance wami isemlazi. Ekhaya lakhe ke na ke lise eNkandla, mina ekhaya lakithi lika Mashu elinye liseshowe engudwini kaShayinja. Yes, enkosini uNdabezitha ubanga indoda akasekho ke nokho emhlabeni. So ke masihamba inhlelo zethu zinhle nanokuthi ke sasingaqondile kahle ukuba ndawonye ngaleso sikhathi kwangafanele vele ngoba ngaleso sikhathi sihamba ngangihamba no fiance wami nomntwana nomkhongi owumfowabo omdala nengane kabhuti wami ke injongo yabo ukuthi ngoba kwasekulate kwaze kwaba ne delay ngingahambile kwaze ukuthi eneke manje asale sesihamba kanye ukuze balalele ku dade wabo eNyoni khona udade wabo owayeganele eNyoni. So benzela ukusondezela ukuthi ngoba ngakusasa babezovuka abakhwenyana beyovela kaZulu ngalezo inkomo babezovela ngazo. So ke ngapha ke ngakithi emakhaya abakhwenyana bafika ekseni babezofika bangiqhathazeke nami ekhoneni bese behla ke beshona eNyoni ukuze balalele kadade wabo bavukele ekhaya kithi kwaZulu. Babezofike bezocela noma bezoqedela ukukhonga. Babezokhonga shuthi kwakuzoba angazi ke phela inkomo ngoba babephethe inkomo zemali. Angazi ukuthi eneke babezohamba bagcinephi ngoba uhambo lwalethi ukuthi ngoba wasola promotion eCape Town. So ukuthi ke angeke azahambe nami nabantwana nje kube ngathi siyakipita. So ke kwakufanele sihlonipheke naye wayithi ufuna ukuhlonipha umuzi kaZulu ukuze mayihamba nami kodwa azi ukuthi ukhokhile ngalokho wayengakhokha bese ke kuba nalowo mshado ongangalokho kwakufanele uwenzeke. Bese niyahamba. Bese ke sihamba ke sazi kodwa ukuthi la sihleli khona asikipitile sihleli ngasemthethweni ngoba sihlonipha ukuthi enkandla singabantu basemakhaya sobabili bona basuke enkandla mina ngisuke ekhaya eshowe. Yes. Okay, buya ke manje ke susitshelile ukuthi kwenzakalani ni ekhaya vele kuzoba necece elincane. Alright. Ngosuku lwengozi siyenzekile ke ingozi imoto isinithathile yanishonisa le. Umonakalo wenzeka lapho ungakanani usithathe ithula. Umonakalo kwaba mkhulu kakhulu ngoba kuleyo ngozi leyo
ngangingakho aware ukuthi ufiance wami usehambile emhlabeni. Ngoba sagcina sikwi opposite direction. Into engangiyibona ngawabona ngiyakhumbula ama trucks awu4 ayegibele phekwethu nezimoto ezinye ezincane. Manje mina ke mangithi ngiyabheka ngoba ufiance wami wavele ngambona esephume ngewindscreen. Ngiyambona so manje ngizama ukuthi ngimsize okungenani ngimphule down ahlale kahle ngoba yonke le part yakhe yayisinga windscreen elengela ngaphandle kwe-windscreen. So ngithi ke ngizama ukusukuma, ngithi ngifuna ukusukuma ngikwazi ukumsiza ngimlekelele. Mangithi ngiyasukuma angisabona ukuthi kanti sekonakele la kumina. Mangithi ngiyasukuma ngizwe unyawo lami kuyasinda nangala uyasinda. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ke khona ngokwengqondo ngangitshethi mhlawumbe khona into engicindezelile phansi. Kanti akho lutho longicindezele sekonakele. Mangithi ke ngiyazama ngiyabheka ukuthi konakelephi. Mangithi ngiphakamisa umlenze waka right, ngithola ukuthi umlenze waka right usuhleli wodwa lapha nesicathulo, which means sekusela umsipha la osuhlanganise umlenze wami nesicathulo. Mangithi kusho ukuthi ingqondo ingasho ukuthi njengoba sekunje nalona ngizokwazi nokusukuma. So ke ngithi awuthi ngizame lokho ukuthi ngisukume ngalo, kanti nawo lona ke waka left wona wawulimele kakhulu njengoba wawuhlafakile isicathulo ke sona ke saphuma sahlala lapha nje. Ilapha eceleni phambili ke kwawukuthi ke ayike imlenze yami sinqamukile yombili, ufiance wami uselenga ku windscreen ngoba ngibone ngoba sengizama ukusukuma. Mase ngemuva ngiyezwa ubhuti omdala umfowabo wayomkhongo wami uyakhala ngemuva nengane kabhuti wami yentombazana. Uboy ke sihamba naye omncane, mfana wethu omncane wayena 3 years 8 months ngaleso sikhathi. Uthule yena ngoba ke ingqondo angingitshelanga ukuthi naye sekonakele kuyena ngoba kwakulate ngitshela ukuthi usalele. Kanti kuze kufika ama paramedics mayefika athi ke mina azongiphuthumisa esibhedlela ngoba ngophe kakhulu. Nakhona futhi bangitshela ukuthi iambulance ngeke isakwazi ukungisiza, sekufanele nje kuphuthuma uphephela ozomthatha ungiphuthumisa esibhedlela eEdington. uNkulunkulu wenzele enye into isikhathi kwenzeka yonke le movie ingqondo ayihambi lutho, ingqondo ayihambi ngoba into engayenza sengibonile ukuthi sengilimele kanje. Ngavele ke ngabanikeza wonke ama contact details abantu ababangabathinta. Ngabanikeza ke ama contact aka fiance wami kaThusi, ngaphinde ngabanikeza ke ama contact kabhuti wami wakithi ke kaZulu, ubhuti wami uvuselelo, ukuze bakwazi ukusithola ke. Ngihambe ke mawufika futhi uphephela ngesikhathi wehlo uphephela kwavele kwavuka ingoma kimi ngadumisa. Ngadumisa ke ngangingazi ukuthi ngidumisa out of what, kodwa kwavuka nje lo mhlabeleli uthi ngibonga inkosi yaphezulu kanye nezingelosi ekhaya ezulwini. Ngahlabelela waze wehla uphephela. Ngesikhathi wehla uphephela kimi yaqhubeka lento yendumiso kungathi angidumisi futhi ngedwa, kungathi kunesixuku engidumisa naso. Ngadumisa ngathi sengibonga inkosi yaphezulu kanye nezingelosi ekhaya le. Ngesikhathi wehla uphephela yanyuka indumiso, ngezwi igiya linyuka le ndumiso waze uthi cha baba. Babengithatha bangifaka kuphephela bangiphuthumisa esibhedlela eEdington. Noma ngikuphephela iyakho iqubukile le ngoma ngiyahlabelela. Mangifike eEdington sebeyaphithizela bangithatha ke bangifaka etheater ngaso leso sikhathi. Wathi udokotela asikwazi ukulinda umuntu ozokusayinela ngoba usophe kakhulu. Shuthi base bephuthumela ukuthi bavimbe ukopha. Kwase kufanele ke baqedele izicubu lezi ezayisela bangiamputate kahle bangijoveka. Ngadumisa ngaze ngangena etheater. Lokhu ngihlabelela umhlabelelo owodwa. Futhi ayikho lento kimi ukuthi ingathi ngingedwa la, kodwa ingathi kwakunesixuku engangidumisa naso. Ngaqeda lapho futhi ngaqhubeka noma sebengiamputateile ngaqhubeka ngadumisa. Ngoba ngiyakhumbula it was 2:20 in the morning. Ngibona sebeqedile ngame theater, sebengibeke eceleni. Manje ngiyabuzwa kubona ukuthi uphi ufiance wami, bapha abantu ade ngihamba nabo. Kwasho ukuthi impendulo bathi hayi babathathile bawahambisa eStenga eduze kodwa bazobabuyisa kusasa. Kwawukuthi ke indumiso yami yaqhubeka ngaze ngazongena ewodini
mangifike ewodini ngiyaqhubeka ingqondo angificwa isimo ukuthi ngikube kuyikhoma cha kwaze kwasa ke kwafika ngoba I think kwako 7 mabengabona o8 ngafibona ke sekufika abazali ke ngoba bakwazi ukubathola umfowethu waqhamuka seqhamuka nobaba omncane ubaba wami ke wayesengasekho umntwana ongizalayo kwase kukhona umntwana ubaba omncane owesithathu kwababa okwakuyena ozofike ezomukela abakhwenyane ekhaya ngakusasa ngesonto wafika ke sefika nomama ke nabanye abafowethu kwasho ukuthi ngiyakhumbula umama engena esibhedlela ngoba base bengikhavile akukho la ngangalimele khona isekhandi sebusweni umzimba wonke ngase ngivuvukeleke nje sengibozwe ngento eyayinkulu ngiyacanga babenzela ukuthi ngingathunukali kusho ukuthi umama wathuswa kubona lelo shide elikhulu elimhlophe naleyo nto le eyayi angazi ukuthi yayini kodwa eyayingibozile wavele wawa lapho ke wasakazeka phansi esemnyango kodwa ke bam attenda ke esibhedlela wabuye ke waphaphama ke okay imessage ihambile ukwazile ukuthatha imessage wabanikeza ama paramedics obani right bakwazi ke manje ukuhambisa imessage ekhaya ukuthi kunomonakalo oswenzekile yebo that's one part yes imessage esisuka ekhaya ke manje iza kuwena obuhleni ngapha ifika nini ekutheni abantu abasenhlizweni yakhe abasekho yafika ngosuku kwasekulwesithathu nakhona babe ngafuna ukungitshela ngicabanga ukuthi yayi babesaba ngoba ngangilokho ngibuza Monday morning ngabuza ukuthi kanti baphi anibabuyise ngani nami ngifuna ukubabona lapha abalele khona ningihambise ngiyobabona hayi belokhu beshaya ke bengincisha amehlo ngaze kwaba kumina ukuthi no uma bengekho ngicela ningitshela iqiniso ngoba ilapha kwabuka lento ukuthi kwakungenzeka noma yini kwakungenzeka abasindi kwakungenzeka futhi bangasindi ngoba yathi inhliziyo yami uNkulunkulu makukhona ongakwenza kwenze manje mayingekho Nkosi into ongayenza sengiyozwa ngawo ukuthi akwenzekanga lutho ngoba yayikhona into kungenzeka ukuthi uhambile ngoba wayenguphi la lingekho igazi kodwa ungiyazi ukuthi umuntu mayilimala ekhanda kuyenzeka ukuthi igazi licophele ngaphakathi yes so ke kwaze kuba ukuthi eneke baletha ke i-social work lokho iqhubeka ke izama ukungiconvince ngathi mina no uma ukuthi akasekho ngitsheleni ke kwaze kuba ukuthi ke bayangitshela bathi hayi siyaxolisa bengingekhulu lokukutshela I think it was Wednesday ngalelo langa nakhona ke futhi wangisiza uNkulunkulu ngoba ngithi yabo uma ngakwazi ukumukela kwisini la kwenzeke khona ngikuqubukele yandomiso noma sebengitshela ke kwabalula ukuthi oh ayi ngiyabonga ayikho yayingekho vele into engangayenza yayingekho nje nento engangayishintsha ngoba into engayibona ukuthi sometimes uma ulimala kungenzeka kabili njengoba wayelimele ekhanda mhlawumbe isimo sakhe kube kuthiwa wasinda mhlawumbe wayizoba sesimeni esibucayi kakhulu nomntwana ke bangitshela naye ukuthi naye ushonile kanti ngesikhathi silimala ngangitshethena ulele mhlawumbe uzumekile mase bezongitshela ukuthi ubaba wakhe akekho nomntwana akekho kwaba buhlungu ke khona kakhulu bangitshela ukuthi abasindile umfowabo obhuti bese kuzoba nongane kaBhuti wami entombazane engangihamba naye bona bobabili basinda shuthi indaba yayingathi njengomndeni yebo sure okay hey umyalezo uma sibezofihlwa ukhona noma awukho angikwazanga ukuya emfihlweni wabo ngenxa yesimo engangikusona sasisibi kakhulu ngangisavuvukele ngopha senginuka ke manje umzimba uyaqala manje uyabola sengiyanuka nami sengiyalizwa iphunga lokunuka komzimba wami ngoba ilonda zivulekile bazama ukuyiklina kodwa ivumba likhona lapho ngiyabona futhi ngesikhathi bengiqaqa amabhandishi mabithi bayangiklina no hayi kuyanuka so ke ngaleso sizathu ke kwakuse fresh kakhulu angikwazanga ukuphumelela emncwabeni wabo ngoba nomntwana bamthatha wancwatsha kanye nobaba wabo ekhaya eNkandla wena waziwaya nje usuyovela sekukudala ngaya mina after a month bangicelela ipass out ngahamba ke bangisa khona ke eNkandla kuze ngase ngiyobona nje amaliba abo ngabona ukuthi ayi nangu umntwana nangu baba wakhe balele ndawonye asibuye
uthe imilenze igcine ingekho. Mlenze yami ke ayikho. Kodwa ikhona. Hayi kodwa ikhona le ngiyibolekwe yizulu enginayo. Limlenze yasale eBhalito ku-N2. Imilenze yami yasale eBhalito between iStenga neBhalito ku-N2. Lo N2 one hayi ngeke. Senzela abantu bathi bazothi khona lemlenze. Ayikho lemlenze le. Ngihamba. Ubolekiwe lena. Lena ngibolekwe yizulu lemlenze le. Ufuna ukuma kahle. Usensala manake. Lemlenze akusiyo yakho. Akuyona yami le yokufakela. Yes. Right. How before umukela kanjani manje ngiyakubona lokho kumukela kobuhlungu kade uhamba nomhlabelelo umukela kanjani manje empilweni ke sesiyabuya empilweni abasekho abantu abathandiwe kwaphela nosuku olwaluzoba mnandi nawe ngapho uyazabalaza awunayo ithatha isikhathi esingana lokumukela yonke lento evele yenzeka ngesikhathi esisodwa ngicabanga ukuthi kwamukela kwami kwaba nje wona first day 1 ngamukela okay ngihlephukile sengisihlephu which means njengoba ngihlephuke kanje angisezokuphinda ukwazi ukuhamba okay mase kuzophinda futhi sengizothola futhi after 4 days ukuthi no fiance wami akasekho nomntwana nakhona ngaphinde ngamukela sekufanele ke manje ngamukeleke manje ukuthi ngiyonqala umhlaba omusha ngoba phela ngigcine mina ngithi ngiphume ngifake iCrocs ngiyintombazane ende ngiyawathanda nama-Crocs so mase ngizobuyela ekhaya sekufanele manje ingqondo yami ke manje ngiyisize ngiyisebenze mina ukuthi uyazi njengoba uye ekhaya kaMashu itoilet lisemnyango umnyango wasekhaya kaMashu awukho accessible for i-wheelchair so ngizohamba kanjani iqale lento ngithi okay ngoba lento isishintshile ngisesesibhedlela angizakhe mina ngisesesibhedlela ngizamukele ngibona ukuthi okay njengoba umnyango umi kanje ekhaya i-wheelchair ikhanjwa kanjani nge-wheelchair ngazi trainer ngisesibhedlela ngathi mangiphuma la ngifuna nje ukwazi ukuyimela noma ngisekhaya ngoba uma wami ngithi besekhaya eshowe ehlala khona so mangiya laphana khona ubhuti naye wabuya ahambe ahlala eMlazi kodwa ekhaya khona mina manje ke ubani ozongisiza la kungcono ngiyisize mina la ngamukela ukuthi lesimo akazikwazi ukushintsha kodwa ngoba ngiyaphila nezwi likhona ngizokwazi ukuma ngalesikhathi kwenzeka yonke lento uyatohoza usebenza abahlale phansi ngazo lemlenze lebephinde futhi ibe nencindezi isicindezelo hlale phansi utohoza apha utohozi ngaleso sikhathi ngisebenza eSpringfield kwenye company yayibizwa ngoAction Bolt. Oh yes la eSpringfield. Wenza lapha eSpringfield? eSpringfield ngangikuwa sales department. Okay. Yes. All right. Ma ubuya ke uyabuyela khona normal sifuna uqala iphage elisha. Ngabuyela mhlambe after 6 months kwasho ukuthi akukho lula nakhona ngoba esibhedlela ngithi angihlalanga kakhulu ngicabanga ukuthi into eyangenza futhi esibhedlela ukuthi ngingahlali kakhulu ulungile miyeke lokho into eyangenza ukuthi ngahlali kakhulu ikhona lokhu ukwamukela ngoba more than anything iacceptance ibalulekile ngoba ukube mina ngisamukelanga isimo ngangeke ngikwazi nokushesha ukuthi ngirecover ngisesibhedlela so iphilise la ngisiza ukwamukela isimo esengisekusona so mangiphuma ke sengiya ke hlale leso sikhathi leso uyangithatha ifees lokhu ngiphinisele esibhedlela ngahlala only 8 weeks which means 2 months ngahlala lo 2 months ngaphuma ke ngadischargewa ngifika ke ekhaya ke isimo sinjalo sengiyitrainile vele hamba isikhathi ke phela ngithi ngiyasebenza ngibuyele ke emsebenzini la ngangisebenza khona kwasho ukuthi phela manje bengihamba ngestimela ngisuka eKaMashu ngibele eDuffs Road ngehle la lapha eTemple ngaseTemple wakwedla ngangehla eKenville yes sehle ke sinqamule singene phansi la eSpringfield Park into ke eyangishaya ke angisazakwazi phela ukuyestimeleni which means sekufanele ngiqashe imoto ezongithatha zonke insuku ngisemsebenzini iphinde ngibuyise kwangishaya kakhulu ke ngagcina ngidecide ukuthi hayi angivele ngiyeke ngangingenankinga yokusebenza but ngangishaya into ye transport ukuthi njalo Friday kufanele ngikhokhele imoto
eyayibiza ke nje ngaleso sikhathi yayi 500 rand ngeviki kwakungekho lula ke so nga decide ukuthi ngivele ngiyeke ngayeka kanjalo ke emsebenzini but nakhona bafike bangamukela nje ukuthi no ungakwazi ukuqhubeka sizobona ukuthi yomuphi umsebenzi ozokwazi ukwenza qhubeka sibese sizofika ekutheni uyahlupha lokho kodwa akunalutho nalutho uyathanda nakuhlala nabantu abadala futhi uyathanda ukuzwa nolimi esilikhulumayo into impilo ukuvuka uyibambeke manje athi uyibambele manje suyekile ukusebenza lapha eSpringfield uthini uqhubeka phambili qhubela kamphambili ke ngihamba nalento ukuthi uNkulunkulu uzobona ukuthi ke manje lo mntwana engisele naye because ngaleso sikhathi wayena 7 years uzophila kanjani kuyena kufanele ngiqhubeke ngibe umama ngimsupport ubaba wakhe akasekho manje uhambile impilo ke ithi ke maye ngibeka ngisakhona ukuya emsebenzini ngizokwenza njani yasithi okay ake ngizama ukuqhubekela phambili ke ngezifundo engingazenza ukuze ngikwazi ukuthi ngenze umsebenzi ozovumelana nesimo esengikusona ngiyakhumbula ukuthi ngaleso sikhathi ngangikhona emva ukuthi sengiyifakile imlenze because imlenze ngayifaka after 8 months ngakwazi ngaqinisela nje wakungekho lula wafanele ngiqinisele ngoba into yayithi kimi njengoba ngihleli phansi angikwazi ukuhlala kule wheelchair mangithi ngibuka abantu phambi kwami bamile mina ngisakwazi angisazi nokuyibona mangigqokile ngisenayo ifigure noma ngisenayo sengiphelela nje kwi wheelchair lonto iyangisiza ekutheni ngicela ukuthi nisheshe ningifake imlenze ngathi ngayifaka ke imlenze ngasukuma nganede ngakwazi nje ukusukuma ngathi ngizoligibela ibhasi elisuka kaMashu liye Pinetown la engangenza khona i-office administration diploma khona ePinetown ngahamba ke ngebhasi la kaMasipala ngiwe angithi angikabi nayo ibalance angakajwayeli noma ngithi futhi ngizama ukunyakaza kubhlungu ngohlobo olumangalisayo angithi manje akusanyatheli mina senginyathela ngamathambo manje omabili angithi ngisikiwe ngezansi kwamadolo so manginyathela nje mina even now mangihamba nje ngihamba ngamathambo imlenze lokufakelwa ngiyifake phezulu kwamathambo which means ibalance yami semathanjeni ngihamba ke ngale bhasi amasipala ngenhlanhla ubaba khona ubaba wayomakhelwane khona kaMashu kaIni nokwayithiwa ngubaba uNcamo wayengilekelela kakhulu ke nje asinesi sima ngilinda ibhasi ngize ngikhona ukwazi ukugibela ke ngelanga ngiyakhumbula ukuthi ngathi ngiyagibela induku zasakazeka phansi imlenze yami igodo zami zasakazeka phansi bangicosha kuba uNcamo ngaqhubeka ngaqoka ngahamba ngebhasi ngayiphila ke lempilo unyaka wonke ngifunde ePinetown ngingena choice ngibekezelela lokho buhlungu mase ngiphuma eklasini fanele ngisuke la ngikhona ngihambe ngerank ePinetown esiphithiphithi nesinje nakhona ke nje ngangiphila impilo yokuqinisela ngilale inhlungu ningazazi igama lami kodwa ke kwaze kwabala ngaqhubeka ke ngasuka lapho ke ngaphuma imphumela engangiyithole khona ke kushuthi ngaphumelela kahle kakhulu ngiyakhumbula ukuthi angazi umishek nothi asengikhohle ukuthi konje ubani wayo undunankulu ngaleso sikhathi sengikhohle ilokhoza kube khona babundebele kwakuba bundebele yes ngaleso sikhathi sihamba ngesikhathi siyo graduate ke kusho ukuthi imphumela yami yaba mihle kakhulu base bayangithatha bangisa Lady Smith eMnambithi kwathiwa ngihambe ke ngiyokwenza ama practicals khona mind you anginayo imlenze ngihamba ngama crutches angazi umuntu nala ngiyosebenza khona kufanele ngenza ama practicals khona for unyaka wonke noma u6 months ngithi nje ngizohamba ama athi ay uzohamba kanjani usesimene esinje ngathi hayi ngizohamba ngaphila ke lempilo yokuqinisela ngaphila lempilo ukuthi ngamukele kodwa ngifuna ukubona umntwana wami efunda ngifuna ukuyibona nami impilo yami iqhubeka ngafike eMnambithi kwakuyisekhweni lika baba uNcamo lo wayengisiza kaMasipala yes wangifunela ke wangicelela indawo ekhweni lakhe kwacele bangiphatha kahle kacele bangamukela ngoba naye umama uNcamo wayengamukele nje babengamukele bonke so ngahlala ke khona ke ngawenza lo 6 months la ngihleli khona sebeyas understand isimo sami kodwa kunzima ngase ngithi hayi angabagqilazi angiyitholile indawo yami nami ngoba phela kugcwele la mzini kufanele indawo yami la kufanele mangiyokha amanzi empompini ngiphethe lama crutches ngihamba ngawo mabili
angikwazi ukufaka amanzi angaphezulu ka5 litha ngikwazi ukwaphatha lamanzi ngiyowakha empompini ukuze ngikwazi ngendlini ngiyogeza ngalamanzi kusho ukuthi fanele ngiphindele kabili empompini fanele ngiyiphekele la kufanele ngikline la endlini fanele ngiwashe la endlini fanele ngiphume ngineke iwashing la endlini konke lokho ngikwenza ngingedwa ngihleli ngedwa manje emqashweni eMnambithi nakhona uNkulunkulu wangithwala. It wasn't easy but it was worth it. Kwangisizake kakhulu ukubona impilo yami ukuthi ngakusasa ngifuna ukubona ngiqhubekela ngifuna ukuthola amandla amasha usuku nosuku ngifuna ukubona improvement ikhona yini lento ila engqondweni because i-mindset yakho mayingavumi nayo which means nawe awukwazi accept and i-mindset yakho iyakwazi ukulunga ngoba ingqondo yami kube nayo ngayivumela ingabi sesimeni ngangengenze lutho futhi ngangenesizathu sokuthi ngizohlala phansi abantu abasi-understand isimo sami so-ke ngangayonakele enhlobo kuze kube manje angifuni umuntu ozo-understand isimo sami mina isimo ngifuna si-understande mina ukuthi imina lo ulondiwe uma ngisukuma phansi ngithi uyazi ukuthini wena londiwe njengoba uhlulelwa ukuthatha u5 litha wamanzi ngisemnambithi uthi uzothathwa ubani asihambeni-ke londiwe thatha iy'nduku zakho manje siye empompini sokha amanzi nala ngikwakhona amanzi indawo ithe kancane igceka liqondile but-ke ngawuze ngawuqeda-ke lowo nyaka ngise-Lady Smith ngenza kahle kakhulu-ke nabo-ke kwacaca ukuthi ngoba umfana lo mncane omdala wayesele kamashu ekhaya kwafanele nje ayi ngibe nezathu ukuthi angikwazi ukuqhubeka babefuna ukungi-offerisha umsebenzi opermanent kwi-office administration ngabuya-ke ngazo kamashu-ke fika kamashu uma wami kwayekhala kwakungekho lula ukuthi umntanami uzohlala kanjani eMnambithi wedwa esimeni okusona ngathi nje ngangibatshela ukuthi hayi ngizozama kuzokwenzeka uNkulunkulu uyazi ukuthi kuzomisa kanjani ngize ngiyiqedeke leso sikhathi leso ngibuyele kamashu uyaqhubeka impilo ngathi nje ngisekamashu ngisanda kubuya ngivele ngifonelwe omunye umlungu wase-Reserve Bank angimazi angazi i-CV yami uyithathephi kodwa nje bangifonela bathi sicela uzokwenza i-interview Monday kwakuyi-weekend kwaku-Friday Monday ngavukela-ke e-Reserve Bank ngahamba ngenza i-interview kwathiwa mhla ka-1 kaDisemba uzoqala umsebenzi ngaqala-ke e-Reserve Bank ngasebenza as a telephonist ngasebenza khona ngisebenze khona-ke for 10 years uNkulunkulu engithwele njalo ngiyaqala la ukusebenza e-Reserve Bank ngathi ngihamba nge-public transport ngibela ibhasi ngihamba ngemateksini amateksini abafuna ukungibelisa uyibhedini enzima bona noma bengangibelisa kodwa isihluke engangihlangabezana naso okokuqala nje ntambama ama-queues ema-rank manje babona lo sisi uyaqhebeza kuba sengathi ngifuna i-attention ngithi angikwazi ukuma ngicela ningingenise phambili ngithi ngeke ungibone vele ngeke ungiboneke nje namanje ukuthi anginayo imlenza hayi babeyibona nje ukuthi ngesikhathi ngase ngikwazi ukuhamba ngenduku eyodwa yes so babona nje usisi kusho ukuthi unyelile ufuna i-attention kaze ngathi no yazi angikwazi ukusimela isimo ngase ngithatha i-risk ngathi uNkulunkulu owangithwala emgwaqeni namanje uzoqhubeka ungithwala ngathatha i-risk-ke manje ngayofunda-ke i-driving. Usufuna ukushayela ke? Sengifunda ukushayela ngoba phela manje ngiyabona ukuthi ngizofela emateksini ngizobulawa abantu bengidudula nakhona futhi ngake ngawe emakethe ngiseteksini ngangiphuma eWentwethe kade ngiyokala imlenze ngingakayifaki ngabona ukuthi nje la kusho ukuthi ngizophelela emgwaqeni ke ngathatha ngaba i-risk taker ke kubalekile ukuthi empilweni ube i-risk taker. Don't sit back uthi hey vele abantu bazosunderstand wena kanti ubani ithini into angithi usamukelile isimo bona-ke phele kwamukeleni ukuthi ngihamba nobani ngahamba-ke ngofuna i-driving school sengise-Reserve Bank lapho ngafuna i-driving school ngayithola i-driving school bafika nemoto emanual ngathi ngiyazama yangihlula ngakusasa beza ne-automatic ngafunda-ke ngayithola i-license ngadriver-ke from there kuze kube manje ngihambela nje futhi nge-automatic
hayi nama hand controls angihlula ama hand controls ngiyadrive nje ubibona nje le 4x4 Legend 50 ngiyakwazi ukuyidrive ngithi kalakata nje nemilenze yami le kanokusho ngiyakuchazela nje ngichazela nje lokhuza ungani ngiyakuchazela nathi nje uBM ubaba ke ne BM ngiyayishayela anginankinga zonke ziyafana ninolokhuza lalela ke angithi ke ohambeni ngize ngithengeke imoto uyithengela wena uthengela lokhuza ulokhuza akakho la akakabi khona ulokhuzana akekho yes ngithenga imoto phela ngithi ngibalekela amatekisi namabhasi nestimela hayi ngihambeke ngidriveke hayi ngithola license ngingene emgwaqeni ubhuti wami imoto yami yokuqala kakuHonda ukhona ubhuti wami ohlala eJoburg angifunela imoto angilethele yona yes imoto yami yokuqala ngihambe ngayo ngathi nje ngisahamba khona komunye umfowethu wayengisiza enzela ukuthi ngijwayele emgwaqeni mhlawumbe yena uzodrive ekseni sishintshane noma drive entambama ngihambeke sithe nje imoto I think iyayingakaliqedi isonto leyo iHonda leyo ngivele ngishawe itruck la kaSpar ku driver mina sekuseni truck la kaSpar lizongishala ngemuva mali ngishaya laze lazobreka ngami indawo ende lazobreka ngami la esengime khona awu yini kwenze njani na in such a way ukuthi bagcina bengidelela labo bantu wangalibona iphuthu driver wayisukela futhi wayihambela okay ngithi ke into yayithi yeka ke manje ngoba shuthi lento ngeke iyenzeka yes ngathi we angisayeke ngoba sengiqalile ngizoqhubeka ngaqhubeka ngayikhandisa imoto ngaqhubeka ngemoto ngaqhubeka ngayithengela ngathola amandla ngaphinde ngaqhubeka ngayithengela imoto yami ke imoto yami yokuqala uCorolla lo mengale osugugile yes so ngahamba ke angihambi ngedwa yes ngiyamuza uNkulunkulu nginembuzo yokuthi uNkulunkulu ukhona yini into enjene engenzeka uNkulunkulu mina nje bengakaze ngiyifunda imoto kodwa amandla Nkosi ngiyawadinga ukuthi ungithwale ngiye emgwaqeni ngoba phela nganguqueen la kufiance nje mina ngangazi nje uzofika emsebenzini ke ukuthi ungena nini afika ngihlangabeze emsebenzini ngingena emotweni ngiyoqathazwa ekhaya yes mangifunda imoto imilenze ayisekho angazi noma kuzokwenzeka noma kuzokwenzeka kodwa ke ngihambeke ngemoto ngihambe ngilokhu ngithe uNkulunkulu wena othwala umuntu ngoba uthe uyabathwala abantu uzongithwala ngizwe nje futhi hayi ngize ngijwayele ngibone ukuthi hayi impilo abanye ke engangisebenza nabo ngalesi sikhathi nabanye esasikhonza nabo bengafuna ukugibela imoto yami bethi abahambi ngemoto eshaya lo muntu ongenayo imilenze usuyi isici sabi sengigama lami uLondiwe ongenayo imilenze angiseyona uLondiwe wasakakazulu ebugagwini senguLondiwe ongenayo imilenze angeke sigibele thina imoto yomuntu ongenayo imilenze mase silimaza ngemoto ke ngidrive from 2002 ngithola ilicense yami kuze kube manje angaze ngiyenze ingozi emgwaqeni iyodwa into engayishayisa inkawu ngoba nayo ngathi ngishaya ihuthi angafuni inkawu ukusoka emgwaqeni ngiyabona phela khona imoto ezingile yodwa ke nje into engayishayisa kuze kube manje inkawu kuphela qha fast forward sihlangana nini nolokhuza ngiyambona lokhuza ulokuzana ke angihambe nami kuNkulunkulu kuze kufike la ke ngihlangana no brothers yes bangihlangana no brothers athi brothers how uyabona ke 1212 yes bese ngiyasichaza isimo sami ku brothers ngichazela nje from the onset engaze nje day 1 angaze nje lokho eqhubeka ebangukushisa ungenasidingo ngoba lento ayibonayo ubona umuntu yena ophethe induku vele kodwa futhi manje akazi ukuthi njengoba ephethe nje kwenzekeni ubekani lapha bese ngiyamchaza ukuthi yabona njengoba nginje kahle angazi ukuthi leya magazine yaqhamuka kuphi eyayinomuntu wayesesimeni sinjengami ngithi mina hawu uyazi ukuthi lento engifuna ukuchazela yona nansi la ngimchazele yathi yini lo ichaza ngithi mina yabona lo muntu lo njengoba engenayo imilenze nami nginjalo ke ngalami ngichaze udaba lwami kwenzakalani hayi kusho ukuthi kuyena akuthathe lokho akubeke eceleni ebese ke yena akathi ene uyangithanda ke ngithi mina wedade usho kobudlala
hayi ke kufike lapho ke kuhamba uhambo lethu ke azangethuleke emndenini wakhe. Ngithule emndenini kumama ubaba kasekho. Khona umama angethuli. Ngiyasaba nami kuya kulomuzi kuyothula intombazane engenayo imlenze. Ngenhlanhla uNkulunkulu umama ke angamukele. Waqala ukuthula kumamncane wakhe kwase kufika la umamncane ke mase sihamba nomamncane usongethula kumama. Hayi bangamukeleke ngaphila ke nabo kuze kube manje. 2004 ke ngangena emshadweni. Kushada ini into engenayo imlenze. Ngiyingane ngizalelwe eLuthela. Zonke lezi zinto ngizangehlela ngisonto eLuthela. Mase kuzofika umshado bese ngiphakamisa isandla. Ngithatha igxathe liya phambili lokubonga uNkulunkulu ngoba ngithi uNkulunkulu ikhona into engenayo imlenze engashada. Bese ngiyaqala ngiyangabukela uNkulunkulu. 2004 uJuly 3 2005 bese kuphuma usisi lo kade neke iWashington. Inkosazana yami ke yasemshadweni. Ngifike la ngishade ngo2004 July 2005 uNkulunkulu sizosibusisa ngendodakazi inkosazana. Hawu ngiphakamisa isandla. uNkulunkulu khona yini umuntu onjengami ongazali ingane. Nakhona lo mntwana ngazana ngizombeletha ubaba ngesikhathi wayesebenzela eRichards Bay. Mina loya ngizwe ukuthi ayi khona okungahambi kahle wayengitholela umuntu ozongisiza ke. So ngivele ngizwe ukuthi akuhle vele ngithatha imoto ngijime ngesibhedlela eEddington. Angifune driver mangifike eEddington bathi uyateta manje. Ngifike ngitete ngamteta ngo8 months. Ngafika eEddington ngiesibhedlela la eManteshcom ngiyidrivela mina. Yaphuma ke inkosazana yami. Ngendlela ekunesibindi nayo. Nangendlela engamukela ngayo. Nangendlela ngangifuna ukuphila impilo independent, angifuni ukusekelwa umuntu, angifuni umuntu ozongisiza, ngisize ngoba sengehlulekile. Awufuna ukudabukela? Hayi ungayidabukela wena hayi mina woyidabukela wena uqala hayi mina nje angidabukile. Sihlangana ke nolokhuzana uNkulunkulu ke asiphe abantwana sishadeke. 2005 ngithola inkosazana yami uLungelo. 2008 ngithole uBoy ke uLasboni ke lo umnqobi wezizwe. Tshela abantu ubani lesikhuluma naye. Sigcina sesivele sahlala odabeni ubani lesikhuluma naye. uLondiwe uThembelihle. Yes. Umagcina kaGebusi engudwini eShowe. Yes. Emzini bakithi ke imizi yapha ngakithi ibizwa ngamagama. Esebugagwini kwaShayinja. Ngizalwa ke umntwana uGebusi benondlunkulu uMasibiya khona lapha nengudwini. Bangibiza ke ngoLondiwe. Sengingashada ke njengoba ngishilo ngoLondiwe Mchunu. Ngingumntwana ke kaNkulunkulu. Yes. Lento ke yokungabi namlenze ayingenzanga ke ukuthi ngihlale phansi. Ngingumlimi. I am a farmer. Ngoba ngiwafunile amathuba kufike la ngibeka phansi isigqoko sengika Transnet sengisebenza ka Transnet. Kwasho ukuthi ke i-timing shothi ayihambanga kahle kanti sekuqala into ye-COVID. Ngaqala ke ngathenga i-tunnel ngenza i-hydroponic tunnel ngenza i-tunnel farming ngatshala khona ekhaya engodwini. Namanje ke ngiyaqhubeka ngithole i-opportunity yokwenza i-turmeric farming. Basithembisa ke i-off-take agreement esiyitholile eyase UK. Njoba ukhuluma ngomlimi ongenayo imlenze. Okunye kakhambanga kahle kwenye i-farming esasiyenza i-worm farming kodwa ke asiyibeke ethala sithi masihluleka la bese siyayeka. Njengoba ku September ke nje siqalile sifaka i-turmeric farming. So I'm a turmeric farmer. I am an entrepreneur. Angiyibeki ke phansi. Ngingumntwana kaNkulunkulu ngishumela uNkulunkulu ohamba nomuntu emsize emlekelela. Ohambeni lwami ngilokhu ngibabaza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukube wawungekho ngabe ngihleli kuphi? Ngabe ngingubani? Ngimbonge umndeni wami wasemzini wangamukela kuze kube manje. Umndeni wami wakithi kwaZulu wangamukela ukuze impilo yami ikwazi ukuma kuze kube manje. So nje ngifisa ukusho ukuthi nje emakhaya awungafiki umyalezo, ayingafiki izikhwama,
angazi no futhi anginayo noma ezafika nikhwama zami ngoba ngaze ngizwe into engayizwa nje ukuthi imali ayitholakalanga neyatholakala ngathi yayingasaphelele yasala emgwaqeni ukuthi athatha ubanike kubantu angazi kodwa nje transport month ngifisa ukusho ukuthi asiyibambeni iqina sohlonipha umgwaqo nespeed esihamba ngaso neinsiza lezi ezisizayo ukubeka ukuthi khona konakele ngaphambi kwakho senze sure ukuthi zikhona emotweni ngoba mhlawumbe kube yayikhona sasoyibonela ikude sikwazi ukuyigwema yes but nje all in all ngifuna ukusho ukuthi ukukhubazeka mase kukuficile awuyikhona wena uwena shiya ukukhubazeka phansi ubone ukuthi ngingaya kanjani phambili ngingu MC wayo yonke uhlobo lwento kodwa ke inhlobo eziningi emshadweni ngiyaba MC anginankinga futhi enkanzweni engikhonza kuyona baningi kakhulu abazalwane sesibe nama conference mhlawumbe azothola ukuthi sinabantu aba more than 10,000 nakhona I can stand ngibe uMC ayingikhathazi futhi mase ngigida ebukhoneni bukaNkulunkulu ngiyakhohlwa ukuthi konje imilenze ayikho ngizwa ntambama mase ngilala mathambo yebo kodwa nje Mathambo kaHezeki abantu bayafuna phela ukuthi uzoba MCela bayafuna abantu uzoba motivatela bayafuna abantu uzokhuluma nabo ngezokuphepha emgwaqweni utholakala kanjani ifoni yakhe iyakwazi ukuphuma unjani iyakwazi ifoni yami ukuphuma ukuzobalekelela abantu ngike ngabalekelela kakhulu abantu ekutheni mawusulimele usesesibhedlela ungakaphumi ngenza ama hospital visits ukuzomsiza ukuthi nakho nami ngikhona nginje ngidlulela ngimelekelele kuleso simo nemindeni yabo ngoba imindeni sometimes eminye yahluleka ukubamukela abantu bayivele bayizwela ukuthi lo muntu sezoba umthwalo so ke sikufundisa ukuthi yiba independent usela esibhedlela ungalokho usukunyisa ugezwa la zigeza bese sithi futhi nasemakhaya asivule phela ngithi mina ngangiphuma ku forum wakaMashu ne toilet lisemnyango bese kuthi asizame indlela ukuthi silungisa kanjani ukuthi ngikwazi ukujika endlini ku forum senze lawo lokhuze indawo zokuhamba i-wheelchair yes nasekamerweni ngikwazi ukungena nendlela engisa ebathroom negceke sikwenze konke lokho nesimo se-wheelchair siyakwenza lokho bese ke okunye ke futhi esikwenzayo ngoba angithi manje sengifola kwi-disability sector sekufanele manje sixoxe nomuntu okhubazekile ovele ekhubazekile nolimale manje ukuthi akayifunde lento ukuthi ngikhubazekile kodwa angizimele ngiyatholakala ke ngoba ngize ngavula iNPO yabantu abakhubazekile kahle ngangifuna ukuyilimit kuba abantu abalahlekelwe izitho zemzimba yangehlula ukuthi ngoba ngiphila emphakathini wabantu ekhona lonke lokuhlobo lomuntu lokukhubazeka abanye ke nongala babonakala ukuthi bakhubazekile kanti mangiqala kusekhona uLinda Sibiya emsakazweni ukhozi my first motivation kwa ukuthi i-response eyabakhulu kakhulu abantu aba emotionally disabled than physically disabled which means lento yokuthi wena uyahamba ufaka iqhox ayisho ukuthi uphelele awukhubazekile ukhubazekile njengoba ngithi baphendula ababaningi abangakhubazekile physically kodwa emotional ungazobona umuntu esethatha intambo ehenga uthola ukuthi nomphathi wakhe emsebenzini akasithola isizathu sokuthi yindaba efaila ukuperforma emsebenzini kanti lo muntu ulimele ziningi izinto ezimlimazile engqondweni in such a way ukuthi manje yonke into kuyena ihlangahlangene lo muntu ugcina ke manje ngisho umzimba wakhe ungasafunction ngendlela okufanele ifunction ngayo limele ingqondo lo muntu ngesikhathi elimali ingqondo uyangena la emkhakheni wethu wabakhubazekile sibalekeleleke nalabo kaba emotionally disabled no physically disabled siyatholakala ke inamba yami yaphuma angazi kunongalo ukuthi ukuthini mina ngifuna uyisho inamba yami ngicela ukushiya le esengisebenza ngayo 062 207
4973 ngiphinde 062 207 4973 iyona ke inamba ke abangangithola kuyona siyahamba ke siyolekelela abantu njengoba kuyi transport month sibone ukuthi senze ukuxwayisa emgwaqeni ukuthi akufike umuntu hayi message angafiki message ngoba iyafika message sigwema kanjani ke sibese sixoxa ngalezo zinto ezinjalo. Thank you. Ngibonga kodwa Africa my continent umyalezo uthini akufike wena ekhaya hayi message neyikhwama. Hayi thank you. Thank you.